wena ngikunika yabona njengoba yena engakasho ukuthi mama angisakufuni nami ngisamthanda naye usangithanda ayikho into ezongenza ukuthi ngimyeke. Mina ngibone ngathi wena washela yena kodwa yazi mengibheka. Ngempela ukutshele kanjalo yena. Hayi ngeke. Ukutshele kanjalo. Mase unengane ena 2 years. Mina uyangitshela zonke impilo zakho. Uyazazi impilo zami nami ngiyazazi zakhe. Le mfihlo ke ukuthi unengane uyaqala ukizwa ngami namhlanje. Ukaze kutshela hayi kephi khona. Kephi khona. Shuthi ukwenza isilimi yabo. Ingakho ngithi wena wamshela ke. Wangishela ukuthi uma umhlaba wonke mina ukuthi ngigodiso yakhe. Kwamashu lemakhaya. Ngempela ngoba ngike ngihambe. Why uhlezi ufona ngo private ebusuku? Yingoba ungazivezi. Lalela hayi ukuthi ngisuke ngifona ngo private. Kwenzeka ukuthi ngimfonele uthola ukuthi mhlawumbe uzobe nawe. KCC kanankinga ngizofuna. Uyangiblocker that's why ngihlezi ngifona ngo private. Usuke naye mawufuna ngo private. Uyayangichazele kodwa kwesinye isikhathi akasho ukuthi sengiyile kuma wengane but uyasho ukuthi ngiyahamba ngihambisa izinto kuma wengane. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandezulu. So njengoba ngihleli neguest la, it means ukhona lo muntu lo asemdidisa ndlela thizeni kwi-relationship yakhe nophesini wakhe. Kodwa ke uzokasichazele kabanzi la ehlangana khona nophesini wakhe kuze kufinyelela la khona engasaqondi kahle ukuthi kanti sithini story la kwenzakalani. So njengoba ela uzolandelela kona lokho so ke asike simuze ukuthi ngabe kwenzakalani. Sawubona kunjani? Sawubona mama unjani? Ngiphile wena kunjani? Ngiphile. Uma bani? UMagatsheni. UGatsheni uNdlovu. uNdlovu. Uboya benyathi. Uboya benyathi. Ubuya kuphi? Wazalelwa kuphi? Ngisuka le eMaritzburg eMaqongo. eMalisbhoko. Yebo. eMaqongo. So njengoba manje usuke eMalisbhoko or ikhona enye indawo ohlala yona kuyona la eThekwini. Kwamashu. Kwamashu kwasi. Kobani? Kwasi. Yes. Oh alright. Ufike nini khona? Ko-10. Ufike nini khona? Ngino-8 years nje ngihlala khona kodwa isikhathi esiningi bengihlala nomyeni wami eMaritzburg. Oh sesiside isikhathi. Yebo. Mhlambe ngabe uyasebenza la or mhlawumbe wayitholela nje indawo yakho wazakhela khona mhlawumbe waqasha. Nginekhaya la kasi. Oh okay. Khona ama-parents. Umzali wami okhona but asihlali naye la. Umama uhlala eNanda kodwa isimo esengibuyise eMaritzburg bese ngihlezi ngivakasha la kwaMashu because ngiyavakasha la kwaMashu angihlali khona ngqo. Ngisuke eMaritzburg because bese ngasekho right othandweni lethu umyeni wami. Nahlangana nini? Sahlangana sesisi-discuss sihlangane ngingakamtholi umntwana because ngimthola umntwana bengisebenza naye ubhuti. Okay. So ngaze ngathola umntwana kwagcina sethi angiyeke emsebenzini. Bekumnandi nje kube mnandi nje kube mnandi gcine sekhokhile kube mnandi. Nayo ke inkinga ke manje ke asekho right. Ngiyambona ukuthi nje hayi manje khona business. Yeah, asekho right. Kwenzakalani? Mengicheck ucingo lwakhe akasafuni ukulithinta. Njalo ebusuku asilali private number. Uma kazumeka ngiyayithatha ifoni yakhe ngiyivule ngithola ukuthi usene side chick. Okay. Then iside chick le ngiyacabanga ukuthi yile efuna ngo private. Kodwa uma ngabe ngimbuza uvela athi bayadlala. Badlala umdlali WhatsApp umdlali. Umdlalo njani? Usese wagcina usisi ke manje usethola inamba yami ufonela mina ke ngo private manje. Uyangithuka usisi angazi inamba yami uyithole kanjani uyithola kanjani. Uthi ufunani? Uthi usisi wami phela uyasho ukuthi indoda yami uyayidla kanje. Uma ngabe ngichecka ku WhatsApp uye lo sisi. Yes. Angikwazi ukumfonela. WhatsApp kamyeni. Yebo kababa. Okay. Angikwazi ukumfonela. So nje ngihlukumezekile ngakho ngibhalelwe abaka Black Life. Ngoba lo sisi ngadinga ukumbona ngichazele kabanzi. Ungenza ukuthi uma umfonela mhlambe ngenza ukuthi ublockile wena. Yes. Umfonela ngo private angikwazi ukumthola. Sure. Ngakho ngisengibhalela abaka Black Life because ngifuna ukumbona ngitshele kabanzi ngoba ngihlukumezekile manje angisekho right. Yes. Angisakwazi ukuphefumula sisi. Uke wamtshela umyeni ukuthi hayibo khona inamba lokho ibusy so. Uyazi ikiringe sikhona athakazi. Athakazi lutho.
umuntu wakho umuntu oneyimfihlo uyafihla yonke into. Akangifihleli umuntu wami uwumuntu oneqiniso kodwa this time nje ungishintshele. Awukho happy ne? Ungishintshele. So ekhaya ubeselobolela ubhuti? Ubhuti wakhokha walobola wenza konke wahlawula ngisho ingane yebo. Oh ninomntwana? Sinomntwana. Ingane umntwana? Umntwana una-10 years. Mdala lo muntu, mdala lo muntu. So beniphethana kanjani ukusuka nje nisanda kuhlangana kuze kufinyelele lesi sikhathi lesi nize niba nomntwana ngaso? Besiphethene kahle kakhulu ngoba phela uze wangikhokhela sengithola umntwana wangikhokhela wangilobola. Yes. Njengoba sengodiso yakhe. So mase singasekho right bese ngidecide ukuvakasha la kwaMashu isikhathi esiningi. Okay. So ngiyacabanga ukuthi yona side chick le yakhe lo side chick lo umthole ngaleso sikhathi. Okay. So inamba kaSisi uyithole kanjani? Isinamba kaSisi ngiyithole ngivele ngathatha yona le abakhuluma kuyona ku-WhatsApp. La access ya WhatsApp kaBhuti. Ya njalo mengabe silele ngiyavuka njalo ngicheck ucingo lwakhe because le private number ngisuke ngazi ukuthi izosihlupha egcineni. So ngingene ku-WhatsApp. Oh okay. So uma ethi uSisi njengoba usicela sihlanganise naye. Uma ethi uSisi mina ngikhona kwi-relationship in fact mina angindawo mina. Ngikhona. Funda nje ukufundisa inhliziyo yakho ukuthi I'm not going anywhere. Uzothi athi mina ngindawo ngikhona la angisho naye ngiyamthanda nami ngiyamthanda ngikhona la angindawo funda ukwamukelisa inhliziyo yakho ukuthi sikhona sonke soba uthi umuntu wethu. Usisi ngabe uyidlalela ngesikhathi ngoba phela mina ngikhokheliwe manje ngabe uyayimoshela isikhathi sakhe because umuntu wami ngiyamazi mina ukuthi ngiyamazi mina myself sineyinkinga ngiyayibekezelela naye zama ayibekezelele yena mhlambe ngekakwazi ukuyibekezelela. The time kade nihlangana noba u2 ekhaya lakho la uzalwa khona ubhuti bayamazi and bayamamkela nje kahle. Yebo uyaziwa njengomkhwenyana wasekhaya. Yebo. Ekhaya lakhe la izalwa khona wena bayakwamkela. Bayangazi bayangamkela kakhulu. Abantwana beseninabo noba u2? Yebo sina umntwana oyedwa. Mnganani? Una 10 years. Mdala lo muntu. So ke uma ngabe ethi uSisi kulungile. Ngiyafeel ipain yakho, ngiyakuzwa uzuthini but ngiyacela ukuthi ungamukele enhlizweni yakho because nomuntu wakho nami mina ngiyamthanda. Angifuni ukuya ndawo, angifuni ukuhlukana naye, ngifuna ukuthandana naye, anginakele kahle njengoba nawe ethanda nawe futhi ekwamukela kahle, ekunakekela kahle. Angikwazi sisi ngoba manje ngiyabona ukuthi engathi kuzohlukumezeka umntwana lapho. Okay. So umfuni empilweni yakho? Angimdingi ngoba sike saxabana nje impela ngaze ngathatha umntwana ngamnyisa eNanda kuma. Okay. Ish. Kulungile ke umuntu wakho njengamanje mhlambe ngabe usemsebenzini mesizama ukuthi simfonele thizeni sizomthola? Hayi ngalesikhathi usuke busy usebenza ebusuku. Usuke busy. Okay, ithi ngihlanganise nayo sisi ngicela ungivumele ukuthi ngimlize ukuze uzokwazi ukukhuluma naye ubuso nobuso umbona. Ngingajabula kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ngicela usinisibizelane. Sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Live TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke i-guest yami ivumile ukuthi sijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo esofikelwa ukuthi simbuze yona. So ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kanjani? Yebo sisi njani? Ngiyaphila wena? Ngiyami ngiyaphila. Uma bani? UMamthembu. Mamthembu umvelasi? Yebo. All right, uyamazi usisi ngihleli naye? Ngase ukuthi ngibujwayele. Ujwayela ne? Ubazelaphi? Mawuzothetha ukucabanga nje kahle hle. Umazela kuphi? Anginayo isho kodwa nje ngathi ngikhona naye ngake ngakubona khona. Okay, ubhalile ke uhlelo elithi umfuna nomuntu wami. And wachaza ukuthi akekho right kahle hle kubudlelwane bakhe noperson wakhe. Futhi ungabi right kwakhe ufaka wena phakathi. So ngiyacela nje ukuthi isikhathi sakho umnikeze sona, umlalelo sikahle kahle ufuna ukuthini kuwena. Njengoba ula, ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane nayo sisi. Sawubona sisi. Unjani? Ngiyaphila. Ngithole la ku-WhatsApp indoda yami ukuthi wena side chick yakhe.
and yena uyaphika ukuthi niyadlala. Ngabe uyamazi uSibongiseni? Ohlezi umfonele nangu-private. Wakutshela ukuthi unomfazi sinengoduso. Akaze angitshele ngazi ukuthi unoma wengane. Njengoba nami nguma wengane. Uma wengane nawe? Sinengane na 2 years. Oh. Okay. Alright-ke, mina sesingishadile. Uma wengane yakhe ngiyaziwa ngengoduso yakhe. So manje siyaphazamiseka kahle. Awusinike ukuphumula. Mothi nengane na 2 years eyakho uSibongiseni? Eyakhe. Wena ubhale kwaThapha uthi uyiside chick yakhe, ngiyaxakeka ukuthi unengane yakhe. Ubhalanga ukuthi unoma wengane. Lapho ke mina ngazi ukuthi unoma wengane futhi abasathandani noma wengane. So njengoba sinengane even nayo izolo kade sinayo. Ngiyacabanga ukuthi since njengoba kade kuyi-weekend kade engekho. Mhlawumbe uyibuzile ukuthi kade kephi akaze kutshene kade nathi ke. Kwaze kwanzima-ke sisi-ke. Shithi kuzomela ukuthi-ke abe khona-ke. Abe khona la. Thina akhethe phakathi kwami nawe ngoba manje ufuna ukutshela ukuthi ushadile angaqamba amanga. Ngoba manje lento yenu izophelela emgaqweni. Kanjani? Umdlalo phela lento yenu. Mina ngineminyaka naye sisi udlala ngawe. Ngineminyaka naye. Uhleze ezenza izinto ezikanje, uhleze play ama games. Ayisho ukuthi uhleze play uyakutshela ukuthi uzokushada kulobole wena. Ingoba ushadile wena ubona ngani. Intahlaze ngitshela yona leyo. Okay-ke sisi-ke ayi. Sinengane naye ena 2 years. Uboy wethu una 2 years. Kodwa lento yenu izophelela emgaqweni. Ngikunika isonto elilodwa ukuthi umyeke ngoba uzokutshela yena ukuthi akasakufuni. Ngikunika isonto elilodwa ukuthi myeke ungadlali ngesikhathi sakho. Futhi sithandwa sami kuzoshiyana oma ukondla amamazi. Kuzoshiyana ukwenza. Kuzoshiyana ukwenza. Mina ngikunika isonto elilodwa ngithi myeke ngoba uzoyilimaza wena. Yabo njengoba ngihlukumezekile nje mina. Wena ngikunika isonto. Yabona njengoba yena engakasho ukuthi mama angisakufuni. Nami ngisamthanda naye usangithanda ayikho into ezongenza ukuthi ngimyeke. Mina ngibona ngathi wena washela yena kodwa yazi mina ngibheka. Ngempela ukutshele kanjalo yena. Hayi ngeke. Ukutshele kanjalo. Mose unengane ena 2 years. Mina uyangitshela zonke impilo zakho. Uyazazi impilo zami nami ngiyazazi zakhe. Ile mfihlo ke ukuthi unengane uyaqala ukizwa ngami namhlanje. Ukaze kutshela ukuthi hayi kephi khona. Kephi khona. Shuthi ukwenza islim yabo. Ingakho ngithi wena wamshela ke. Wangishela ukuthi uma umhlaba wonke mina ukuthi ngigodiso yakhe. Kwamashu lemakhaya. Ngempela ngoba ngike ngihambe. Why uhlezi ufona ngo private ebusuku? Yingoba ungazivezi. Lalela hayi ukuthi ngisuke ngifona ngo private. Kwenzeka ukuthi ngimfonele uthola ukuthi mhlawumbe uzobe nawe. KCC kanginankinga ngizofuna uyangiblocker that's why ngihlezi ngifona ngo private. Usuke naye mawufuna ngo private. Uyayangichazele kodwa kwesinye isikhathi akasho ukuthi sengiyile kuma wengane but uyasho ukuthi ngiyahamba ngihambisa izinto kuma wengane. Okay sisi anginankinga ngizocela ukuthi noma usendele isithombe sengane. Mayefika yena uma nathi yena umfana ufikile uma wengane engangitshelanga ukuthi ufikile. So kunaleyo nto eyenzakalayo. Uma wengane ukathi usathandana naye. Awasathandani kuphela uma wengane umuntu one drama. So mayifikile useyasuke zama ukuthi bangalwi. So into ahleze engitshela yona leyo. Ake siphethe ngokuthi sisike ngizocela ungisondele isithombe sengane. Phela cha. Angeke ngize siyilwe sishonele nale cause mina vele ngiyazazi. Usendele ba isithombe. Usendele mina kwaThapha noma usend efonini yakhe. Ngifuna ukubona ingane le. Ngoba ngiyazazi mina ingane ngoba ubaba phela uyayazi futhi uyayithanda ingane futhi uyayinakekela. Ngidinga ukuyibona mina njengomfazi wakhe. Phela mina ngishadile ngingoduse yakhe. Akaze angitshele mina ukuthi nomfazi kumele utshele yena ukuthi azotshela uma wengane yakhe. Phela mhlambe umshaya ngebhomu because namanje ngibone ngathi wena wamshela. Ngifuna ukubona ingane ukuthi kuzocaca ukuthi usisi wakhe noma wakhe bayazi ingane. So both boy or girl. Usisi wakhe nomama wakhe bayazi ingane. Useke wayilethe ekhaya lakhe. Senke ngayilethe. Nakaza zakutshela ukuthi ushadile. Abangitshelanga lapho. Yo. Engasi abazi bangitshele lapho. Inkinga ileyo ukuthi angakhulumi yonke into. Why sisanqaba ukuthi asisendele isithombe kwaThapha? Hayi isithombe sona into engenze ngiyisende. Mhlawumbe mase kusho yena ubabazi ukuthi ngikunikeze isithombe sengane yethu. Ngizokunikeza. Yabona ukuthi ayikho lento yenu uqamba manga ukuthi unengane. Mina ngiyazazi ingane zomnyeni wami. Sinengane nobaba futhi siyathandana kamnandi. Ngicela ukubuza something.
Before ngibuze, ngiyacela ukuthi ningasixwayi ngomsindo owenzakalayo. La sishutha khona siseduze nomgwaqo, sona kanjani iy'moto nizozizwa umsindo wazo zidlula emgaqweni. Ngicela ukubuza sisi wami, engakutsheleni kwakho ukuthi unomama umntwana and avelile kubo, wena umthatha kanjani usisi uma eqhamuka la ethi yena uyingoduso yakhe? Angimthathi serious because mina indoda yami Ngoba akwazi uzitshela. Yes, even nakuba bangitshelanga leyo nto. So uma eqhamuka kanje ethi yena uyingoduso yakhe kufika nemqondweni wakho? Yazi mina usisi angimthathi serious and ayikho futhi into ezongenza ukuthi ngishintshe umqondo. Mawumbhekile wayengaqamba amanga athi yena uyingoduso yamuntu wakho. Waye ezovela asuke lamanga athi yena uyingoduso. Indaba yini ezomenza usaqamba amanga? Njengoba phela usisesho ukuthi engithi shuthi ngiyamhlukumeza mina ngokuthi ngiyefonela ubaba wengane yami. Private number. Yes. Shuthi mhlawumbe ngaba yisona nalesi sizathu sokuthi mhlawumbe aqamba amanga ukuze mhlawumbe uzitshela ukuthi mayethi uyingoduso noma umfazi mhlawumbe khona into ezongihlehlisa kuyena. Ngicela ukubuza, mawubhekile wena ngokwakho why ungafonela ubaba wengane zakho ngo-private number? Yindaba kufanele uwenze kanjalo. Yindaba ungamfonela ngenamba yakho nje. Ungazoyifihle ufake ku-private. By the time ngimfonela bengingayitholi inamba yakhe, bengithi mengifona eringa once. Uma uthandana nomuntu ni-serious kwi-relationship yenu, yindaba kufanele uzofona nge-private. Angithi njengoba ngichaza ukuthi ngathi ngithi ngiyamfonela, ngafica inamba yakhe ingangeni. Ngathi ithi ngitry ngo-private. Mase ngiyithi ngampela u-private uyangena. Then ngaqhubeka-ke ngafona-ke ngo-private but wagcina engalibamba ucingo. But uyachaza ukuthi wena uhlezi ukufona nge-private. Why ingangeni inamba yakho? Why ungamfoneli ngenamba yakho? Ungeve kuthiwe ufihle. Ngiyaye ngimfonele ngenamba yami and kwesinye isikhathi uthola ukuthi sizohlangana naye ngimbuza ukuthi why ifoni yakho aqamba amanga like i-network and stuff. Ngithi mina kodwa manje ngikufonela ngo-private number iyangena. Athi aqamba amanga athi no i-network iyahlupha ngasekhaya wara yabo into ezinjalo nje. So bathi sike saxabanela futhi naloko kodwa sabuye saba right. So manje usumfonela ngenamba yakho? Yeah, ngimfonela ngenamba yami manje. Uzizwa kanjani manje uma ubiyezwa usisi kwi-show ekanje ethi umfuna nomuntu wami ethi uyena umuntu wakhe amlobolile? Angizizwa kahle siswami futhi nje angikho right. Ayingiphathi kahle lento and ngokubuka kwami usisi ngazuthi manje usengihlisa nesithunzi ukuthi azongibiza nje phambi kwezwe lonke. Uphesini wakho menihlangane ninobawu nijabulele nje nihlele nomntwana wenu, ukayikhuluma yini indaba yokuvela ekhaya lakho officially? Yes, uyakhuluma nami. Uyayikhuluma kanjani? Yebo siswami. Okay. So uzimisela ngokuhlala kubudlelwane benu? Kakhulu. Nanoma usuzwile usisi athi yena uyingoduso yakhe? Sengizwile futhi mina naye ubaba besisakhuluma kamnandi nje futhi si-right siyathandana ayikho into esasixabanisile kwamanje. Yena maye ngakasho ke mhlawumbe ukuthi kukanje nakanjena ayikho into esazosixabanisa sisazoqhubeka nje nothando lwethu. Okay, awuqokile icathulo zakhe ke. Njengamanje sihleli la ebize wena and kukhona into engayitholi kahle phakathi kwakhe nomuntu wakhe kufana nawe phakathi, wena ubungenza njani ukuthiwa unguye? Ubuzuyenzani? Ukuthi yimina kube khona into engingayitholi phakathi kwakhe nomuntu wami? Yes, ekulobolile ubungathini? Na bengizomtshela ukuthi like mina bengizokhuluma nomuntu wami njengoba naye efikile ezochaza kimi ngithi ukuthi kunesimo esekanje. Bengizokhuluma mina nomuntu wami ngimtshele umuntu wami ukuthi nimbuze ukuthi why ungifihlela ukuthi no 1 no 2 no 3 no 4. Yayibona? Then sesingayithatha from there ukuthi umuntu wami yena uthini, uyayivuma yini lento yena eshiwo yena ugel. So wena uyakuvuma ungena kwi-relationship wazi ukuthi uphethini wakho unomuntu wakhe naye? Why yakufihle ngoba ushadile lo muntu? Why ungayihambisa ingane kubo kwakhe ngoba ngabe umndeni ungitshela? Ingane iyaya kubo. Ngeke sisi. Yabona ukuthi ingane iyaya kubo. Ingane iyaya kubo yena engazi. Kuthiwa ingane iyaya kubo phela ngihlala naye lo muntu ngiyakwamasho ngokuvakasha mina ngabe ngiyayazi ngabe ngiyayibona. Yabona nje ubuyifihla ingane sisi. Ngeke size sikwazi ukwamukela ingane nosisi wakhe. Oh bayayazi. Yes. Kuyikona ukuthi iya ekhaya kubo engazi usisi. Shuthi uya khona mayengekho kuphela usisi. Ngizocela sisi Ngoba mina ngikaze ingane ngimbone. ngiyikhona
Kuze Kaze sizokwazi ngibone mina, ukwamukela selongayi ekhayeni lokhu because ngifika ngeke lapha size ngihambisa sikwamukele ingane. njengoba ugqoke nama-Crocs untanta ama-Crocs awangeni lapha Awasho emakhaya. lutho ama-Crocs ngingena nawo Bakwamule kumamezala. kanjani? Babona nje ukuthi uyi-side chick. Ngeke bekuthathe sis. Wena leyo ngane angikholwa Cabanga nje mina ngokumamezala sis. angincoma athi nje wazi wamuhle makoti Ngeke uyi-side chick uyabonakala. Ngeke beze bekwamukele kuloya muzi sis. awe ma sebangamkela bonke nosisi wakho Sicela usilethele ingane-ke ngizobe ngikhona ngoLwesihlanu kuze sizokwazi ukwamukela mhlampe uma ukuthi Tshela indoda uzowamukela. ningifonele nithi angizilethi Ufike ugqoke wona la ma-Crocs akho. ngizofika nawo mama. Ngiyawadinga ukuthi uwagqoke. Ngizowagqoka mama. Ufike nayo ke Yabo ingane nje ngalapha ufike nevezandlebe ne-Crocs. ivezandlebe lona iyona into engenayo ingane Yebo ngiyanidinga noba u2. khululeka. Fika utshela indoda yakho ukuthi ningifonele Eyami futhi okwangempela. ngizoletha ingane yethu Akusiwumdlalo. nendoda yakho ingane yethu nendoda yakho. Izokuyeka uzohlanya into engiyibonayo mina. So njengoba ufuna umntwana wakhe uyamamukela. Ngithe njengoba ngifuna umntwana wakhe afike na ekhaya. Ekhaya le. Shuthi uyamamukela. Angeke ngize ngizomamukela uma ngabe ngibona ukuthi bonke abantu abadala bayavuma nokhokho bakhona bayavuma. Mayeseke bemvumela umntwana asikho isidingo sokuthi nginganqaba. So phela okay, mise bemvumile abantu abadala njengoba uchaza nawe uzomvuma ngisho. So na umama wakhe uzomamukela. Uma bemvumile babothi ingane yakhona nendoda uma ngabe ivuma ukuthi ingane ya akukho ukuthi nginganqaba. Ngabe ngiyisilima lapho. Okay, susu naye uzomamukela njengomuntu othanda nomuntu nomyeni wakho. Ngizomamukela kuphela mina ngigada indoda yami nengane yami. Uzizwa kanjani njengoba echaza kanje? Kodwa ingane siyayidingayo nokulibona ivezandlebe. Njengoba esechaza kanjena Nkosi yami, hayi kukhona nje kona ukuthi ngithi kodwa nje hayi angiboni. Uyazenzisa nje uyasho nje phambi kwabantu ukuthi usingamukela. Okay. Awufile ngazuthi angamamukela umntwana and now. Yes. I don't feel like that. Ngendlela yena sekhuluma ngayo. Sisi mina ngizomamukela. Phela nje ngifuna ukubona ivezandlebe. Ngendlela nje asekhuluma ngayo nokuthi ngiyahlanya ngaba njani uzomamukela njani umuntu ozohlanya. Okay. Ngiyabonga kakhulu sisi wami ukuthi usinike isikhathi sakho nanoma ngabe kuthiwa bungazi ukuthi ubizoba basi ngiyabonga. Nami ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. So njengoba engamindi ukuletha umntwana athi abamndeni bamazi athi umyeni wakhe uyamazi uzizwa kanjani nalo. So uzomamukela ukuthi mangase ithi indoda yakho yes iyamthatha naye njengomfazi wayo. So uzomamukela akulapha. Sisi ngizomamukela kodwa noma kunzima kodwa ngibona ngathi nalento ayisho yamanga. Ngeke aqhamuke esenengane ina2 years nje. Awuthembi ukuthi ingane yamyeni wakho. Ingakho nje ngisafuna ukuthi uqhubeke emakhaya kubonakala ukuthi kwenze kanjani. Ngoba sisi ngiyambona ukuthi uyi-side chick mhlambe futhi uye wammise emgaqweni. Okay. So mase kuthiwa siyakuvumela wenze i-DNA test ungamcela ukuthi akayenze. Ukuze uzoba nisho ukuthi ingane yamyeni wakho. Ngingamcela ukuthi ayenze ngoba phela nomyeni wami vele usebenza kahle imali eningi. Okay. Kuzomela ukuthi enziwe le DNA ngoba phela akaze ngitshele ngaye nangengane. Mangabe ethi manje kuzomela yenziwe. Mangabe ethi ama results 99.9% ingane umyeni wakho shuthi uzomamukela naye mayethi umyeni wakho uyamthatha naye abungakho uzomamukela. Hayi uzongena isithembeni anginankinga lapho. Okay. Kulungile. Ngiyacela bandla isikhathi nesikhathi ositholayo abusamyeni wakho ngiyacela ukuthi lokhu umgogele khoneni lokuthi sizozama ukukhulumisana naye ubuso nobuso. Khona mezama ukuvuma ukuthi simteste umntwana wakhe. Mesithola ukuthi ama results athi umntwana owamyeni wakho kulungile so besesenza ngendlela wena ofisa ngakhona but ngiyacela uma unayo uthola ithuba lokuthi uncengo umgogele ekuthenini avume ukuthi awenziwe ama test. Ngiyabonga kakhulu. Mukela bekhaya sigcina ngokuphetha la njengamanje amusese ngibhalelele ku show yakuveza ukuthi akamind yena ukuthi enziwe ama test and mekutholakala ukuthi umntwana okamyeni wakhe na kanjani uzomamukela. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.